We listen, we don't judge. We listen with no judgment. Indaba ka-Anonymous osibhalele namhlanje ifundeka kanje. Ngathwala ngezibeletho zeingane zami. Ngiyabingelela kuwe dadewethu nakumphakathi wala ekhaya. Ngiyabonga ithuba nami lokuthi ngikhone ukubhodla. Bese ngicela ukuthi ningibonise ukuthi ngingazitshela kanjani izingane zami iqiniso. Udaba lwami luqala kanjena. Ngiwumama osekhulile impela ngoba iminyaka ingaphezulu kuka-50. Ngikhulele emakhaya eKZN. Kwathi ngonyaka ka-1982 sase simuvela eGoli eSoweto. Isizathu salokho saxoshwa endaweni ngoba kwakusolakala ukuthi ugogo uyathakatha. Besihlala siwumndeni omkhulu. Kugogo namadodakazi akhe ayi4 kanye namadodana akhe ayi3 bese kuba ithina abazukulu. Ababanga nayo inhlanhla yokuthola imisebenzi ecacile. Bebabamba nje amatoho abuye aphele. Ngafunda isikolo kuthe sengisebangeni lesikhombisa. Ngakhulelwa ingane yami yokuqala yentombazane. Bangigadela ke ingane ekhaya. Ngaqhubeka nesikole ngaze ngawuqeda ugrade 12. Ngazama ke ukuqhubeka nezifundo zami. Kodwa kuthe sekuphakathi nonyaka ngakhulelwa futhi. Lokho ke kwaphoqa ukuthi ngiyeke manje indaba yesikole ngoba isisu lesi sesibili besingigulisa. Ngabuya ke ngahlala ekhaya ngaze ngabeletha ngathola futhi enye intombazane. Okubuhlungu nje ukuthi lezi zingane zinobaba abahlukene. Ithe isizelwe ke ingane kwaphoqa ukuthi angiphume ngiyofuna umsebenzi. Impilo yayinzima kakhulu. Ngangokuthi bekuke kuhlale kungasebenzi muntu ekhaya. Omamncane baze bahamba bayokipita ukuze bathole okuya ngasethunjini. Mina ke bekungeke kulunge kimi ukuthi ngiyokipita ngoba izingane zami bezizincane kakhulu. Besihlala endlini yomxhaso kahulumeni. Akekho obeka namandla ukuthi akhe ezinye izindlu zokulala. Kuthe ingane yami leyesibili uma ihlanganisa u2 years. Ngaqala ngaphuma ngangena ngifaka ama-CV. Ngenhlanhla ngawuthola umsebenzi kamasipala. Inkinga ke iholo lami belingalingani zonke izidingo zasekhaya. Ngase ngiba nesifiso sokwenza kangcono ngoba phela wonke umuntu ekhaya ithemba lakhe wayeselibeke kimi. Kuthe ngolunye usuku nami ngiyothenga nje ukudla kwasekhaya. Ngahlangana nalosisi eshop aqoke iuniform yasemsebenzini wakhe. Mangikhumbula kahle kwakuphele inyanga kugcwele ezitolo. Sasibambe ilayini lokuyokhokha. So mina ngangibhizi ngibala ukudla lokhu ukuthi kuzonela na kule mali enginayo. Sase siqala sixoxa nalosisi. Sikhuluma nje ngendlela ukudla okubiza ngakhona. Ekuxoxeni kwethu ke igazi lethu lazwana. Kangangokuthi waze wangihambisa ekhaya ngemoto yakhe.
Baqala kanjalo-ke ubungani bethu. Sesihle sivakashelana. Usisi lona bekahlala esilungini emzini nje omuhle. Into beyenzeka-ke bese nginokuboleka imali kuye mangixakekile. Kuthe ngolunye usuku wangitshela ukuthi yena wenza lezi zinto zama-investment. Ngathatheka kakhulu ngoba yonke imali oyifakayo ibibuya no-50%. Ngaqala ngafaka imadlana nje kulento. Yabuya nayo inzalo yami kungakapheli ngisho iviki. Kwaya-ke ngafaka umholo wami wonke. Nayo futhi yabuya nje iyiningi. Isimo saqala ngathi siba ngcono. Ngazama kancane ukuthenga izinto zokwakha ekhaya. Kuthe nje sengiqedile ukuthenga izinto. Lo sisi wangicebisa ukuthi angiyeke emsebenzini, ngithathe le mali ngiyifake lapha. Khona ngizothi ngakha la ekhaya nami ngibe ngithenga owami umuzi. Wangitshela nokuthi mangifaka imali eningi ibuya ne-100% profit. Nami ngoba vele bese ngiqalile ukufaka imali kulento ibuya futhi nayo inzalo. Ngathatheka kakhulu ngoba bese ngiyikholwa lento yabo. Masihlangana-ke nalo sisi bese ngina 5 years ngisebenza. Nangempela-ke ngayeka emsebenzini. Ngathatha imali yami yonke engayithola ngayifaka lapha. Ngashiya nje u-20,000. Kwathiwa-ke ngoba iningi le mali kuyomele ngilinde inyanga ukuze ibuye. Kanti sewukuhamba kwemali yami. Ngathi ngiya kalo sisi kwathiwa ubeqhashile kulomuzi. Namagama ebekawasebenzisa bekungasiwona wakhe. Babetshontshe umazisi womunye umuntu, lo wakudala ogreen. Babefake isithombe sakhe kuphela, kodwa bekungewona owakhe. Konke lokho ngikuthola mase ngizama ukufunisisa kabanzi ngalo sisi. Nocingo lwakhe-ke lwase lungasasebenzi. Kwanamba leyo bekayisebenzisa yilama SIM card athengwa emgaqweni. Ngayiluza kanjalo-ke imali yami. Ngase ngithatha lo 20,000 ebowusele ngaqala ibhizinisi lokubolekisa ngemali. Le bhizinisi belingahambi kahle kodwa lalizama. Kuthe ngolunye usuku ngahlangana nomunye ubaba apostile ezinkundleni zokuxhumana athi uyathwalisa. Ngamuthinta-ke lo baba sakhuluma sazwana. Sase sihlela-ke ukubonana. Ngafika-ke wangichazela ngokuhlukahlukana kwezithwalo anazo. Mina-ke ngakhetha lesi sokuthatha ukungcola kwabantwana bami ngoba wayengekho ozofa futhi kwakungafuneki mihlatshelo. Nami ilokho-ke engakutshelwa ile nyanga. Kwadingeka-ke ukuthi ngithathe ama-pets abo mabasesikhathini. Kube yiwo engiwaletha kulo baba. Nangempela-ke ngabuyela ekhaya. Ngazilinda izingane zami zaze zangena esikhathini. Ngenhlanhla-ke zangena ngeviki elilodwa. Ngabagada-ke mabayolahla ama-pets edustbin. Ngagijima ngayowatshontsha ngawafaka eplastikini. Ngase ngiyabuyela-ke nawo kulo baba.
Wafike wahlanganisa izinto zakhe, wathi angikushiye konke lokhu uzoyokugqiba yena. Ngase ngikhokha-ke. Kwaphela nje amasonto amabili, laqala ibhizinisi lami lokushonisa landlondlobala. Ngase ngibolekisa abantu abasebenza ezikhundleni eziphezulu emsebenzini. Imali bebayibuyisa bengalandelwanga. Kwathi nje ekuhambeni kwesikhathi kwaqala inkinga yokuthi abantwana bami behlushwe ubuhlungu bezibeletho. Ngapha manje sebaganile kodwa lutho ukuthola abantwana. Konke kuhamba kahle ngakumina. Imali iyangena ngapha nangapha. Nale bhizinisi sengaze ngalirejista laba semthethweni. Sengaze ngaba nemizi eyisithupha engiyiqhashisile. Inkinga nje esengibhekane nayo eyokuthi abantwana bami sebahlala begula. Bayangena bayaphuma ezibhedlela ngenxa yezibeletho zabo. Imendo yabo futhi ayisahambi kahle. Lo munye nje undodakazi useze wagxila etshwaleni. Ngiyafisa ukulikhuluma iqiniso, kodwa manje angazi noma bayongixolela na. Okunye-ke nalo baba owayengisiza ngalesithwalo sewashona. Phela lento sayenza kanye kwabe kuyaphelela lapho. Asiphindanga futhi sabonana. Mangiya kubantu bakhala ngokuthi angeke bakwazi ukungisiza ngoba kumele kuyombiwa lezi zinto. Okubuhlungu-ke kuthiwa lo baba wahamba nazo wayozigqiba eMozambique. Ngicela ningibonise ukuthi ngenze njani ngale nkinga yami. Isixwayiso engithanda ukusishiya kakhulu ebantwini ukuthi ayikho lento yokuthi thatha lento ayinabungozi. Labantu abathathisana ngezithwalo basuke nje sebabheke imali le ozoyikhokha. Yingakho bangakutsheli bonke ubungozi besithwalo. We listen, we don't judge. We listen with no judgment. Sacela usitshele ukuthi ucabangani ngendaba ka-Anonymous osibhalele namhlanje ku-comment section. Sacela ungakhohlwa ukulike, ucommente, usubscribe. Ungakhohlwa ukuthi ukusubscribe it's for free, awubhadali lutho, it's for free.